Honorable Ushinga, withdrawal. I withdraw ukuthi uyacwebezela. No, qala lapho uthe ingako imali. No, but ibhubhudliwe imali, that's part of my speech. I can't edit my speech. Angithi ikho ngikhipha lokwashinga. Withdraw uxolise nje. I withdraw Honorable Shinga, ngiyaxolisa. Honorable Shinga awucwebezeli, I withdraw that. No. Honorable members. Thina njengomkhonto wesizwe party siyayimukela le report kaSihlalo wekomiti lwezezimali umhlonishwa uDlungwane. Kepha ngivumele somlomo wengiveza ukuthi sishaqekile sikubonile saphinde sakulalela mhla iminyanga ethizi letha izethulo kwikomiti ukuthi izabelo mali abazicelayo eshamthetho bayisebenzise kanjani nakangakanani njengoba sekuphela inyangana nje bayithola. Ngaphambi kokuba sidephe ake ngiphakamise ukubonga kulabo bebevele kumnyango wezezimali belekelela ikomiti ekuhlaziyeni izethulo zeminyango kanye nenhlaka ezithile ezingaphansi kwahulumeni wesifundazwe. Siyathokoza. Somlomo izireport kaSihlalo wekomiti ithi halamuzi ngokunye kwavela lapha kepha kayidephi ngemhlola esabhekana nayo kule mhlangano. Lapha somlomo kwavela ngokusobala ukuthi labantu abasebenza kweminyango kahulumeni wesifundazwe kabakwazi ukuphatha imali ngendlela. Abanye babo babizwa ngo-CFO kepha izethulo abazenza kwikomiti ikhomba ukuthi kabazi lutho futhi isikhundla sokuba u-CFO basithole ngepolitiki. Abanye o-MEC bafika nabantu akade abantu abangabonanga ukuthi isethulo sabo sibhalwe ngendlela engahlelekile. Izethulo zabo zazinama typing errors okukhomba ukuthi kwayena umhlonishwa uqobo wayengazange azayifunda. Kepha bazokwenza izethulo kwikomiti lezezimali esishaya umthetho sabantu besifundazwe. Sizodepha kabanzi kusasa ngalabo abasikhombisa ngokusobala ukuthi abantu bokuxoshwa nje ngoba kabawuhloniphi lo msebenzi abawenzayo futhi nabo qobo la esishaya umthetho kabasihloniphi. Angifuni ukukhuluma ngo-MEC abangena emhlanganweni bedakotshwa. Wakwayizwaphi into ka-MEC afika emhlanganweni ubanjwe na ingwici uyabona nje ukuthi hey kunzima. Kodwa ke somlomo lokho sobuke sixoxe njengoba isifundazwe nje sizosiphatha si-MK party sihlangene ne-ANC sizoyiqeda thina yonke lento. Somlomo kuningi ungahlonishwa kwalendlu yesishayamthetho okwenziwa abantu abaphethe izimali eminyangweni eyahlukahlukene. Iningi labo likhombisile ukuthi selajwayela kakhulu ukugcina icala uma benza izethulo kwikomiti lezimali lapha esishayamthetho. Laba abantu bafike benze bona isabelo mali abafike bayethule la maqede bayithola imali. Emva kokuba bayithola imali bese bengabe besayisebenzisa ngendlela isabelo mali sabo ababesithule ngayo. Benze ngendlela nje abangazange bayibalule la. Akusiboyeni ubugebengu lokho. Futhi thina ke si-MK sesifuna bajeze abantu abafika bezokhohlisa ishayamthetho besho okunye besebenze okunye. Ubuqili nokungcola lokho. Okumele kube khona abantu abaxoshwayo ngoba kalikho iqili lazekhothe emhlane noma ngabe litshela ukuthi lihlakaniphe kangakanani. Somlomo umnyango wezempilo kanye nomnyango wezemfundo kuyavela ukuthi kunezimali ekufuze ngabe leminyango iyakwazi ukuziqoqa kepha sekucacile kuzophela unyaka wokusebenza kwezimali behlulekile kuyiqoqa. Umnyango wezempilo ilinganiselwa ku-99.3 million ebese wezemfundo ilinganiselwa ku-19.2 million. Neminye iminyango nayo kukhona nakuyo kepha oqhoza zilezi zombili. Somlomo njengoba sekunezinyangana lapho uhulumeni wesifundazane kwimali ilendle ihloniphekile. Sebetitilize 77.3 billion. Njengoba ubona uHonorable Shinga becwebezela bengasawusula umjuluko ngesandla. Somlomo kuyavela ukuthi uhulumeni wesifundazwe kuyothi kuphela unyaka uyobe usubhubhudle 8.1 billion ngaphezulu kwemali abayabeliwe. Umnyango wezempilo kanye nomnyango wezemfundo yibo futhi abawoqhozaza ekubhubhudleni lemali. Honorable member, I want to draw attention to Rule 75. The words that you have just directed to Honorable Shinga. I am not sure whether you say the MEC. You said imali isibhubhudliwe
njengoba ubona honorable Shinga becwebezela. Yeah. Now, Akulungile Somlomo, I withdraw that akacwebezeli. no, ndilinde mfanele. Now, the inference you are making is improper to the character and persona of Honorable Shinga. After you've said imali ibhubhudliwe, withdraw that. Somlomo, I cannot take control of how people interpret what I say. That is entirely an individual's responsibility. Which is why I'm bringing the rules. You are saying imali ibhubhudliwe yingakubona honorable Ushinga. Withdrawal. I withdraw ukuthi uyacwebezela. No, qala lapho uthe ingako imali. No, but ibhubhudliwe imali, that's part of my speech. I can't edit my speech. Angithi ikho ngikhipha lokwashinga. Withdraw uxolise nje. And I withdraw Honorable Shinga, ngiyaxolisa Honorable Shinga awucwebezeli, I withdraw that. No. Unconditional kaloku mhlonishwa. Unconditional. Sure ke. Unconditionally ngiyaxolisa Honorable Shinga awucwebezeli. Uyabona le unconditional awuzi ngaloko kunye okufaka igqibeleni. I withdraw, apologize unconditionally. Oh, I withdraw, apologize unconditional. Thank you. You may continue. Somlomo ake ngihlaziye ivote nevote. Ehhovisini kaNdulankulu wesifundazwe kunohlaka lweZulu Royal Household Trust. Lolu hlaka luphathelene nezinto eziqondene nobukhosi bakwaZulu kanye nomndeni wakhona. Somlomo laba abantu abaphethele yanda abazilutho. Ayikho lento ezanywa yilaba abantu abazilutho lutho. Bathi kuno 3.5 million abathi bona bazowusebenzisela ukuyohlala bacabanga ukuthi kambe iZulu Royal Household Trust ingayenza kanjani imali. Leyo mali ukuthi nje bacabange. Ngababuza ukuthi kanti yini bahlula ukuthi bathathe leyo mali bafake ikhangiso lonke izwe inyanga noma ezintathu bacela abantu abawu1,000,000 besizwe samaZulu ukuthi banikele ngo100 umuntu emunye ngoba ngaphela lezo nyaka beno 100 million nangaphezulu azange banginike impendulo bafuna lo 3.5 million ukuthi uholele ukucabanga bezikwaloko bafuna u10 million ke manje ke Somlomo nawo uma fanele bawucaze ukuthi bafuna ukwenzani uyabona ukuthi labantu bafuna ukudidiliza Somlomo ngicabanga ukuthi abantu bakithi abalimayo abantu lusizo olwahlukahlukene ukuze bethuthuke futhi izitshalo zabo zikwazi ukufinyelela kubathengi baba nenkinga ebese ngibuka izethulo ezenziwe Agribusiness Development Agency ngivele ngabona ukuthi abantu bakithi kufanele bathwala usizo kwezolimo ngoba impela abantu beagribusiness kabajulile enhlobo ngokuthuthukisa ezolimo bazenzela okwabo nje asikho Somlomo isidingo sokuthi umuhlaka lwehluleka ukusebenzisa imali bese egcinwa egcina emsebenzini umuntu lo oCFO iningi labo CFO bakuma department igebengu Somlomo omunye wafika egqoke engathi uyeCubani yohlangana nama Slay Queen ngayibuza ukuthi ayibo uCFO futhi nalo no kunenkinga lapha Somlomo kunamapantsula abizwa ngama CFO Somlomo lapha kwezemvelo KZN and Wildlife banenkinga nakhona unyaka nonyaka bafike bethula isabelo mali la bethi bazokhokhela abantu abazobaqasha kodwa ababaqashi labo bantu imali bayithatha benze okunye ngayo unyaka nonyaka inkinga ke lena Somlomo enkulu ngoba kusho ukuthi labo CFO sebajwayele ukuthi eshaya umthetho kwagogo bazenzela umathanda umuntu mefikile uqamba amanga and uqamba amanga kwakhe ingabe indaba zalutho ezemvelo Somlomo idinga iCFO entsha ezokwenza lo liyahlaka libuyele ukusebenza ngendlela kanye nokuhlonipha isabelo mali ngoba inkinga zakhona zinjesi mhlaba ehlangene nekomiti lezimali ngabuza bomnyango kwaEtia ukuthi lezi zimo ezikhungethe ezemvelo bayazazi njengomnyango kwakukhona umlungu lapha sengilibele igama lakhe wavele wasehemela kwazi kwathukuthela uhlalo wekomiti ngambona impela wathukuthela impela ngasho ukuthi uyagwaza umkhonto manje ngeke ngikhulume kakhulu ngethala negrowth fund Somlomo sizokuthatha kusasa lokho singene impela kumhlonishwa uZondi Somlomo